Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Isifundo sethu sanamhlanje ke esezincezu zenkulumo. Sizihlanganisile ke zonke izincezu zenkulumo seyiphelele olimini lwethu lwesiZulu. Ucezu ke olukhulu usobizo la oyaye abe nezingcezu ezincane ezingaphansi kwakhe ezimbili kuba ibizo nesabizwana. Ingcezu ke lezo ezincane ezingaphansi kukasobizo. Usobizo yena ucezu olukhulu. Bese siba nesichasiso ucezu olulandelayo. Ngaphansi kwesichasiso ke sinezingcezu ezine ezincane ezingaphansi kwesichasiso: isiphawulo, isibaluli, inani kanye nongumnini. Izingcezu ezincane ke lezi ezingaphansi kocezu olukhulu olubizwa ngokuthi isichasiso. Bese siba nesilandiso esiwucezu olukhulu. Ngaphansi kwesilandiso ke sinesenzo kanye nesibanjalo. Ingcezu ezincane lezi ezingaphansi kocezu olukhulu, isilandiso. Bese siba nesikhanyiso esiwucezu olukhulu. Ngaphansi kwesikhanyiso ke siba nesandiso kanye nesenzukuthi. Isandiso nesenzukuthi izingcezu ezincane lezi ezingaphansi kwesikhanyiso esiwucezu olukhulu. Bese ke siba nesihlanganiso. Isihlanganiso ke sona siwucezu oluzimele. Akukho izingcezu ezincane ezingaphansi kwesihlanganiso. Bese siba ke nesibabazo. Nesibabazo futhi naso ngokunjalo siwucezu oluyimele. Azikho ingcezu ezincane ezingaphansi kwesibabazo. Isifundo ke lesi bafundi sokubukeza nje. Zikhona ke zonke lezi zifundo ngazinye zihlaziyiwe ezifundweni zethu ezidlulile. Siyacela ukuthi nibheke kuyo le channel yethu izingcezu zihlaziyiwe ke ngazinye izingcezu zenkulumo. Siyabonga bafundi, nisale kahle kwanamhlanje. Sizobonana futhi esifundweni sethu esilandelayo. Ningakhohlwa ke bafundi ukuthi nichofe usubscribe, nichofe ulike, nichofe no-share ukuze lesi sifundo sidlulele nakwabanye abafundi. Siyabonga bafundi.